Bikeleleke babukele emakhaya bikelela phansi kohlelo lethu umgwazelo babukele emakhaya bikelela yona-ke ingwenya enhle ezinye ingwenya babukele emakhaya namhlanje-ke sibhalelwe umfowethu la wathi ucela simsize sihambeni naye siye kumuntu owayezokwakha u-2 room kubo wabaleka wathatha imali wadla phansi. Bafethu ake niyekeni lento yokuthi nithi ma abantu bezonsi kahle kahle bexhasa umsebenzi wenu mase nijike futhi nina niyababalekela mase benikhokhela imali. Leyo nto iyafana nokuthi kahle kahle wena usuke uzoskema abantu. Ngibonge. Nalezi ngizithula mase sidula. Go. Noma sesingene ba? Hamba kanjani? Hamba kahle ndoda. Futhi kwenzakalani? Besicela kancane ugwayi mfethu. Kwenzakalani madoda wafika necamera futhi. Size kuwena mfethu. Ngangena kuwena. Ngangena. Okay. Size kuwena ayika. Size kuwena baba. Funa sikhulume. Phela ukuthi futhi Asike. madoda mase nifika necamera kanje. Yini ikutshukutshu yini? Endlini nidlale ngamalokuzana ngamakhethini. Hlalaphi la kwakho. Sesicimele Ngahlala mfethu. bafethu phansi ayikho. Yini yathutha yini ba? Hayi mthuthi futhi imdala. Cha nje indlela ekuyiyona la endlini kwazi ukuthi uyagoduka. Ukuthi futhi kumuntu ngathini kumuntu ohlezi ebhizi isikhathi esiningi. Awunahlalo baba. Cela sibone into yokuhlala mfethu. Hayi. Abona la sikhona namhlanje. Ngiyakutshela. Sisemhlabeni-ke ngampela wamahlwabisi. Futhi kwenzakalani baba? Nengama-anda yonke into. Ngizengale yampahla baba. Ikhamba kanjani baba? Asiyaphila kanjani mafuthu? Sorry ukukuphazamisa kwi-mention yakho. I-mention le noma yini? Hayi umuzi nje futhi ngathini indlela nje le ngisanda qeda ukuyakha futhi ngifihlele kuyona ikhaya. Okay. Before nje siye phambili mfethu ngicela ukuyibika mina ngingwenye lezinye hamba ngaphansi kohlelo umgwazelo. Sihamba nayo inkunzi le iyona esibhalelile yathi size la kuwena. Uyazi-ke wena ukuthi kwenzakalani phakathi kwakho nayo. Angithi uyayazi? Hayi ngiyamazi mfowethu, ngiyamazi mfowethu. Hayi ngiyamazi. Ya ngicela-ke kube wena bafo ozochaza istory njengoba sila nje size ngani. Silani mfethu uyazi ubaba. Sila wathi uzokwakhe ekhaya. Cha mfethu sicela usiqale eqaleni istory nje unyunge naso. Le ndoda ayiwumakhi le ndoda. Ngoba ayiwumakhi yathi uzosakhela lapha ekhaya. Sayichaze ukuthi bani sakhele kanjani u2 room. Yavuma. Yagumba ama-trench. Yangasiqeda naleso slab eyayithi izosakha. Ukuze uyathi ufuna u4000 ngaphambili ukuze ukwazi ukuneza abasebenzi. Sayinikeza. Kuzophela 6 months man, kuyophela unyaka manje. Ayikazi. Mengihlangana emgaqweni ule bengiqambela manje ukuthi hayi uzofika ekseni. Sengizwe nami la ngifika la ngikhathala khona. Manje mfowethu amakhamera pho ufika kanjani nawe? Ikhona la ngifuna siqale khona mfowethu. Ngiyaxolisa ngalokho ukuthi ngifike namakhamera. Wena misifika la ngikhathala khona. Yini mhlawumbe mfowethu wena ubhalela amakhamera awusakwazi ukufika la ekhaya. Cha ngiyengifike kuthiwa awukho. Yabo kungcono ngifike nabafowethu engizobona kahle ukuthi mhlawumbe ungabasaba yini. Namhlanje nangu nje ungitholile. Namhlanje ngikutholile mfethu bengeke ngikuthole kuthiwa ngifika ngala. Muzoyiphila ukhona endlini. Mfowethu. Angazi noma ngingayichaza yini nami noma Hayi mfethu awukundlale angithi ngiyamuzwa mfethu ukhala ngayo. ngiyamuzwa mfowethu into ayishoyo mfowethu angeke ngize ngikhulume mfowethu amanga. Uqinisile ikhona into ayishoyo ubaba. Kuwumuntu mfethu osebenza ngabantu. Imali ayithola. Ya imali wanginika. Engakanani? Kwaba
4,000 ya ngoba sike siqale kanjalo. Kuye ngokuthi umuntu ufuna indlu engakanani. Umfowethu wayethe ufuna kube 3 rooms, so ukuze nangethi aphushe imali u2 room kwaku2 room one bathroom. yeah Ingako ngithi kwaku 3 room because sike sicharge imali ethi ayicishe ilingane. Yeah. So first umfowethu waphusha u4,000. Safika futhi nabafowethu ngabaletha abasebenzi bafike bawamba ama-trench yabo. Kwase kube ukuthini wena mfowethu? Kwenzakalani emva lokho? Kwase kube ukuthini lo ngilinde mfowethu ngiqede. Kwase kube ukuthini mfowethu ubhuti lona ngalesikhathi eze nginika vele imali benosisi wakhe. Ngabachazela ukuthi khona la ebengisabhizi khona because vele nabo bayazi ukuthi isikhathi singaka ngathi if kuukuthi abamind ngicela ukuqala ngiqede because angiyena umuntu othanda ukuthi aloke egxuma mangasebenza. yabo lo mfowethu loqamba amanga ade akha lapha kamakhelwane seyiqedile indlu yakho. Okay thina sibekezelile la imethekela ikhona ekhaya yonke into simende bezoqinda manje nebe simncenge singena lo muntu uzoqedela kwese uqasha omunye umuntu ozonyusa into angithi ufuna imali yeslab samnyeza imali yeslab qedelela islab sethu mfowethu siyasibanga lokho mina nawe mfowethu akukho kunye sanele ngicela mfowethu ungizwe mfowethu uyangazi ngumuntu obhizi ngiyakwazi usebenzela endaweni ezikude isikhathi esiningi. Wena umakhelwane wami ngawuqala ngami yabo ngawuqala ngami nje ukuqala futhi lo muzi wasekhaya uthatha kancane noma ufuna akukho kanjalo kukanjalo phela mengibuka mina manje buka mfowethu uyabona njengoba nje ngisanda kuqeda lapha kumakhelwane wakho kwaZulu ngithe mangiqeda mfowethu kaZulu kade waqedwa thina hleli la uyavuka ekseni asikuboni. Imake mfethu before nje size siye phambili before nize nimnike imali kini isivumelwano esenayo sasithini or wachaza ukuthi khona la yena wathi uzowenza umsebenzi kusasa waba umuntu ovukayo. Okay na umuntu uvukile seqalile uyaphuma nalowo matrench futhi awaqedelelanga sizambuzo inhlabathi yonke lo wagumba kancane usuzubuya kusasa qedela ama-trench bese yaxofa bese afake inhlabathi lapha ema-trenchini bese yafusa into manje akaza kwenze lokho ayenziwa futhi lento eyenzayo ukuthi emzini nomuntu uzofika ugumbe bese uyabaleka siqhatha nomakhelwane njengoba ngisho mfowethu ngasho nje futhi ngiphinde kodwa mfethu yazi ngale nje ukuthi siye kuphi ungenza isililo yazi ungenza isililo buka yena uhlala uhleli uthulu umuhleli mfowethu uyazi nje ngisanda ukuqedela mfowethu undaba ungaqedelelile la one khona aqedelela iphutha la angithi kona mfowethu engizama ukuthi ikona engizama ukuthi ngicela ukubuza something mfethu isibindi sakho ayi ungambulala umuntu emzini nomuntu uyaguma ushiya kanjani and siyasenziwa ilima shuthi thina siyilima mugumba emzini nomuntu ujike ushiya kanjani and futhi iphinde futhi yambozela uyazi ukuthi i-image eyakhekayo ebantwini into abantu abayikhulumayo ukuthi bahlulekile abantu. Yabona futhi uyaxolisa futhi ukuthi ngikhululile mfowethu. Uyabona uma ukhuluma futhi ngendaba ye-image yabo ukuthi abantu bazongibuka kanjani. Ngicabanga mfowethu lento eyenziwe lo mfowethu njengoba mfowethu ngumuntu osebenza ngabantu kanjena mfowethu njobe sezofika namakhamera ezoxoxa indaba imali mina ungangicabangeli mina abantu laba mfowethu abanye abafisa ukuthi imali mina basazongithemba kanjani mina ungangicabangeli sonke isikhathi. Okay wena the time ungezi kuyena mina ngicabangeli yini ubuyicabanga yena u right simcehleni manje ubhema ugwale mfowethu akukhona ukuthi ngithi kumfowethu abengeke ngize ngiseza okay njengoba ngichaze wenzani wenza isilima lo mfowethu namhlanje ngiphethe futhi bengiyolungisa futhi khona izinto bekumele ngiyilungise ze-security bekumele ngiye kaSira futhi i-data abanginika yona ibi namhlanje yimi namhlanje sonke isikhathi lezi insuku ezinye ngobi namhlanje futhi njengoba usho ukuthi uthi mufika la ekhaya uhlezi ungangifiki isona izathu lezo ukuthi ngihlezi indawo ungaqedeleli iphutha lakho
kamakhelwane wakho shuthi iphutha lami angisho ukuthi iphutha angisho ukuthi iphutha ngiliboni ngiyalazi iphutha okay mulazi iphutha lakho indaba kwena ungaqedeleli lapho futhi isikhathi unazo isikhathi kwabantu ngoba bazokhipha imali nawe bese wabashiya kanjalo njengalento owenza kaSithole washiya kanjalo futhi manje futhi zonke lezi zinto oyikhulumayo futhi phela sengikulandelile sengiyakwazi into ozoyenza la uzongcolisa igama lami kanjani phela efika namakhamera efika nami futhi indaba abafowethu labo abafowethu bengizokhuluma nawe wena kahle uyimisela ingane ngemali yakhe ngiyabuza ukuthi ibuya nina ngisafuna okay ke mfethu imali wena ikuphi uyimisela ukwenza cha umfowethu wengizoyenza wena yipi option umfowethu omnika yona ngoba la kunama option awu2 uyaqhubeka ukuyenza into ayenzayo or ibuya imali hayi mina i-option yami ke nje ninganayo imali khona into efanye ngiyibambe nami uyamuzwa mfethu option yami akukho ngiyamuzwa mfowethu kodwa manje ngimzwela kude kanjani uzoya kude kumele ungizwele eduze umusho kanjalo mfowethu uthi khona izinto efanele uyibambe mekhona efanele ngiyibambe munganayo phela imali yabo manje mina ukuhamba kwami lapha ngihambe nemali uhlulwa yini ukuthi siqhubeke nesivumelwano mfowethu ungibike imali sekhona umuntu wathi menginika imali ngamtshela ukuthi khona la ngiyibhizi yabo mina manje yabo ngizoza uma ngithola isikhathi sorry uphula ulimi nazo futhi bakhuluma mina khona umuntu esengimphushe phambili owumakhe ngoba phela manje kuyasilinde wena thina kuhlale umuzi wasekhaya ungakhiwe qiniza into amanye ungayenza kanjani leyo nto ukuthi uphushe umuntu omakhe phambili ekubeni usukhokhile mina sengifike kangaka mina mele ngenze njani uthi angenze njani imake wena sonke lesi sikhathi uhleli ukuthi benze njani umuntu ungenza isilimo cha angithi ngiyakhumbula imali uyakhumbula ukuthi sekunenyanga engaki washi ngicabanga ukuthi futhi bekuqala konyaka ya ngicatha uJanuary January sekuyithi kuyiningi kabafu akubona uJanuary kwakuDecember ngikhumbula kahle kwakuDecember buka mhla 26 kwakuDecember cha phela ukuthi uyazi nawe meko December umuntu usuke engasebenzi kanjani ngokwami ukuthi futhi ukukhumbula kwami ukuthi kwaqala unyaka ngoba nje ngiyakhumbula futhi emqondweni wami kwakukhona ukuthi okay ngiqala lo nyaka kumele ngiye kubo mfethu usanele ngiyakhumbula baba usekhokhile bephushile imali ngikhumbuza uyakhumbula ufika kimi ngize ngifonela aqala ngakufonela day wangitshela ngamaplane akho ngitshela ngizokwakha kwakho bathi okay kwakumba mhla 23 ngathi mhla 26 ngicela ufike edladlini wafika edladlisa nginikeza imali yakho wena mhla ka27 wazogumba wathi uzobuya nini ngoba ukhona umsebenzi osawenza wathi uzobuya ngomhla ka2 unyaka uzayo mhla ka2 ukuze ube manje jahana nawe lo material le iqinile osebenza abawu20 lo abashiya lapha baqinile manje futhi mina mele ngiyothenga abanye uba isilima mina nawe manje awubali inyanga bali inyanga futhi phela iphelele u6 uphelile manje u6 months 6 to 5 months uphelile ungenza isilima lo ungenza isilima uyaqedela lapha ngene inhlabathi left and right uyashaja uyakha ushaya njengoba ngi6 to 4 abolo ngokwami mfethu uyabonga unabantu imisebenzi ekumele ngiyenze njengoba ngumuntu unabantu abamsebenzela indaba anganeze abantu abawu2 awenza isilima njengoba ngisho ukuthi uma divide abantu babe beqala awangisanganisi yayifanele sekandini yabona butwami bakhokhela ungenza isilima yabo kanjani usungenza ukhokha inkinga mfethu wena wayithatha abantu abaningi sengibakhokhela imali angithi manje uthatha imali ngapha nanga ngizocikeka lalela umfowethu ngamtshela umfowethu usungenza isilima ngobona hlezi ngithule ubona ukuthi umfana kamali uyikhekhe ngenza isilima angisho kanjalo mfowethu abantu abathatha kanjalo kuthiwa yes ngiyayifuna namhlanje ngifuna uphuma nayo ngangenza isilima ngizobaselela awuchazeke mfethu ukuthi wenze njani awudecide imali esidlalile mfowethu into engingayisho mfowethu ngoba manje mfowethu khona umuzi esiwakhayo ngala kafelekisi yabo isona isizathu mfowethu ebesidala ukuthi manje nje mfethu yabona bafuthu abothuusile ngoba mfowethu sezeweza kanje weza nani ngaba ngijaha ngizocela ukuthi mfowethu
Nini? ngithi futhi ngesonto elizayo Ngisafuna isonto elizayo. Ngifuna imali namhlanje. Ngifuna namhlanje imali mina. Namhlanje bengaphumanga nayo konke efanele. hayi imali ayikho bhuti wami Ngiyayifuna. Ehene-ke kumele kube khona ke into Into esiphuma nayo le. njenganhla noma yini Noma yini. Nali ifridge likhona. naw no 3 line ugqokile Now 3 line, na speaker, na ni phone uyiphethe khona na ngiyabathola i-DVD abasebenzi. nale fridge Yeah. Phela ngithi umsebenzi wakho. Konke ngibona ufuna ngiserious. mafuthu kanti wena futhi Namathuluzi. ngendlela futhi La ekwenzeka usebenza ngayo so ngawo. umakhelwane futhi lokho ngicela Mina ukukhumbula anginendaba wena Oh. ukhumbule wena ukuthi so makhelwane ufanele wena ungakhela. uyakhumbula ukuthi domakhelwane manje bhuti wami mina Kanjani? sinawe mfethu singahlezi sibonana singayenza i-arrangement Nini ngoba uhlezi ungibalekela. ngicela ukuthi kube isonto elizayo Ngiyakwazi ukuthatha Yes, zonke yes, ngiyakwazi. ngeke Ngeke futhi soqoqa ngisho nale mpuphu Siyaxoxa, asimshenge nalutho. ya Simshenge nalutho nalawa amateku siyaxoxa. ngidleni-ke mina Angindaba. asihlangani nalokho Angihlangani nalokho mina. buyisela imali yakhe ukuze Usele imali yakhe angizile ngempela kuwena. Akuthiwa ngize okay ngizotransfera ntambama hayi manje. ngizotransfera Hayi. ntambama mama futhi uthi angithini Anendaba khona azobona umama. manje mefika-ke khona kungekho lutho khona azobona ukuthi ukuthi khona azobona ukuthi umama uwumuntu kanjani. wena umuntu osehluleki Yeah, usehluleki. Khona Kufanele azobona. futhi uyazi ukuthi Ngiyathatha. ngizwana nabafana bakini abadala futhi bazothini mase ngibatshela ukuthi Anginandaba bayazi na bayazi na. oh Abafundi wena bayazi. wena Bayazi ukuthi mina. uzwana cha nawe hayi ukuthi Bayazi. ngisho When kanjani sleep. kodwa uyazi na futhi When lofana sleep. lo. Yabo namhlanje ngizothatha hayi kabi yeso. noma Bengayitholi okay imali, yazi mfethu ngizothatha. asenze kanjani Yes. awubafonele Senze ngoba kanjani? bakhe bafonele Abafonele manje angithi uthene uzwana nabo abafonele yena. oh kushuthi Angithi uyakwazi. uhlangene nobhuti bakhe Uhlangene, ukuthi uhlangene, kuqolwe akabafonele, man. akukho kubo kanjani pho manje uthini Yena. cha uyazi lo ukuthi mina ngikhule wenzi- no uthini pho muthi wena ukhule nobhuti bakhe lento yenzayo yenzisa uzothatha zonke lezo izinto engakaze zenziwe leyo phakathi kwemindeni Nayila yethu uzothatha mina ukuthi nginawo amandla awo. Yes. kanjani manje Ukushiya la endlini kumagundu la ngizothatha la amdlali. awuchaze ukuthi senze njani mfethu mfowethu ngesonto elizayo ngiyeza ngiyasho nje Mfethu bafu angisebenzi soto zangi ngisebenza into namhlanje. Ngifela namhlanje. namhlanje uzokutransfera Hayi manje. manje okwamanje bhuti wami ayikho iplan engayenza Lo muntu Ayikho uhlezi iplan uhlezi engayenza. kuzini lo muntu. ulungise Ngeke izinto ngazakwazi Hayi bafu ima ume bafa uyalwa. cha ngile Yini futhi kodwa ekusuka phela- ekhaya? Ngizothatha ke mina la uyalwa. yini ekusukumisayo kufanele futhi indawo usukunyiswa yini Usomiswa yini? Kokho imali yami manje. Ngikwenza ngithathe something. ngeke kuze kukwazi Kokho imali yami. kanjani uyazi ukuthi izinto eziningi futhi la endlini Hayi. akuzoneza hayi Angihlangani mina. Amathuluzi akho bafuna abathatha ukusebenza. Ngicela ungilalelise. amathuluzi awo kasesayithini futhi uzowathatha kanjani manje ophaxa ifolo kusebenza la ngiyithatha. Yezwa. ne-DVD Amathuluzi i-DVD. I-fridge. Nali i-fridge. awuthi sipo na ikhavela lapha Yeah, ikhavela ini isebhabu ngiyithatha. siyahamba naye ya ngofuthi mina Uningi umsebenzi wenu abenzela uhambe ukuthola nithathe abantu izinto ey'ndlini zabantu noma yebo Yeah. Ngibabizele kona lokho ukuthi bazongisiza mayigolosa kucebula nganaso isiswebhu sakhe leso asilengise la sikukhombisa umbheki mangisi. wena Ngizothatha ke mina. awukhulumeke mfethu ukuthi senze njani yashonela mfowethu yabona njengoba ngisho mfowethu sanele futhi ngiyacela ukuthi mina sinawo mfethu sibe nesisombululo singakwazi ukuba nesisombululo Siphi mfowethu. isisombululo? Mina ngaphandle kwamakhamera ngaphandle kwayo mina sekho isisombululo. Asekho isisombululo. Asekho. Awesisombululo manje into ezokwenzeka. uhlulekile wena Yayizokwenza. futhi ngicela ungilindeke at Ngezokwenza least kube manje. intambama Hayi, angisebenzi lonke. yambami ntengasebenzi yambami Yantambama khona uzokubalekela. Khona uzokubalekela kahle. manje bafethu angazi kwangempela ukuthi nithi Mina bafo mengayitholi lento Waphela la, ayikho into ezophuma. Abothola mhlawumbe bengizokugula. Mhlawumbe kuthiwa bengizokugula. ayikho into ezophuma Izophuma. izophuma ayikho Uzophuma. pho manje uqonda ukuthini umuthi ayikho into cha ezophuma angeke mfowethu hayibo kanjani manje Noma ufuna kuqalele ngikuthathe. wendoni awuqala ubuqoqa lapha Noma ufuna uqoqele kuqala lapha ngeke azakwazi
noma ufuna Ngeke ukuthatha azakwazi. ngithathele mina. Cela usithathele amateki lapha yana. Nakhi. Ngeke futhi ngeke uzukwazi. Ima baba, ibaba. Uyalo baba, awuthi ngiyithathela. Uyalo baba. Awuma, awumiyeka. Awuthi ngiyeke. Awumiyeka. Athi ngiyeke. Ima baba. Ibaba. Ima. Ima uyalwa yini mfethu? Uyalo baba, ngathi uyalo. Ima ibaba uyalwa yini? Uyalwa yini? Ima mbaba. Uyalwa yini? Ima mbaba. Ngathi uyalo baba. Ima. Wena ngathi uzodlala la, angizili ukuzodlala la. Thatha nayo yonke Angizili le ukuzodlala. ngubo le. Beka lapha. Usaphothe ungibamba La, nje. angizili ukuzodlala. Usaphothe ungibamba nje. Khavela yakhe edakiwe la. Namhlanje ngizili ukuzodlala ikhavela yakhe yomsebenzi ngiyayithatha namhlanje. Ngizili ukuzodlala nawe. Qoqa yonke into. Angidlali nawe. La sishiyeni lokho. Imaka awuthi mfethu. Shiyeni lokho. Manje Siyathatha. usethathile. Samele kuthathwe. Mfethu awuthathi. Ungazogonyoza la. Ngabona uma wengane uthi azili ukuzodlala. Sambe mfethu. Sili ukuzodlala. Imaka. La. Usanele. Mfethu. Imaka mfethu. Uzothini kumsizi mfowethu mase ngimtshela. Kade angikhuluma nawe. Ima baba. Kade Asikaka. angikhuluma nawe. Qaqe nasi ispeaker lesi. Thatha Kade la. angikhuluma nawe. Beka. Kade angikhuluma. Le phone yakhe le. Oh yonke into lesa la. Yonke into. Amathuluzi. Mfowethu Sanele. Ngeke phela mfowethu nize nithathe yonke into bafowethu. Siyathatha. Manje mase nihamba zonke indawo. Ima baba awukade mfethu awukade. Thatha ispeaker mfethu. Maybe ni. Bambe mfethu umuntu baba. Ima baba ume. Hey. Sokamakopi la uye kulibela usihlanyele manje. Na amakopi lawo. Ozojoyela la. Nalo bushu. Usanele mfowethu. Lento yenza zoyimela kodwa mfowethu. Angizoyimela we baba. Namhlanje ke ngifuna ufike kimi. Asilokho nje ifridge la. Nalo ifridge la. Hayi ngeke phela. Ngeke siyathatha. Ima baba uma ukusiphatha mina. Hayi mfowethu. Nalo Usanele. amaqanda la. Nalo amaqanda la. Usanele. Siyawathatha nala maqanda la. Base kuzodlala. Mfethu imali. Usungibamba. Ima baba ya imali. Base kuzodlala. Oh vele uzoshaya amaqanda endlini mawufika. Ya mise umgcwalisele. Imali nakho beka lapha. Ujoyela la. Ya Usanele futhi lento niyenza la ekhaya mfowethu. Hey wena kahle wena usijwayele. Na impuphu Hayi papa ngimshiyele lempuphu. ushukela. Asilambile lo nje. Okay. ngimshiyele lo. Alright. Asibuyisele ekuseni. Sithathe ifridge la. Ya. Maqanda nje ngizothumela umfana nje awaphoyile. Ngithumele lesiphiwe. Adayise. Bayo lapha. Ifridge siyathatha. Ya ifridge nje salithatha sibekele kahle. Yabo njengoba ningole kanje nje naphezulu. Sithatha ifridge. Siyaclean. Hamba la. Ave siclean kuqala. Susa yonke idodo othile lapha phezulu. Angizwa amaphoyisa ayazi nje ngalento eniyenzayo. Asandaba sina namaphoyisa. Hlangana. Wena nethanga uskema abantu. Okay, wena Uskema nethanga abantu. uskema abantu. Wena yasingithi wena uyiskema. Usanele mfowethu. ngeke. Uyiskema. Ima. Nethanga uskema abantu wena ubekwenze njani? Uyiskema wena. Angithi Wena umele uboshele ukuskema wena. uyiskema. Angimskemanga Nayi, mfowethu. Wawenze njani? Akangilili. Hayi, wawenze njani? Hayi. Ima mfethu usikhiphe lezi zinto Thatha ezilapha. la. Awubheke noshatini nje. Thatha. Yini mfethu? Bukani Yabo buka buka nama-anda bukani nalama anda siyawathatha. Hayi ngeke mfethu. Futhi ayindaba lama anda. Zoba nebhadi. Hayi Athathi ikhwaxa ebrown. washisa ugcwalisele. Akulungile mfowethu. Thatha. Lokho nikwenzayo mfowethu Thatha, lokufika nezigora la ekhaya. Ya. Ulungele. Thatha. Ulungele baba. Imaki. Hayi nazi ikhwaxa makuthi ithathe uyoshisa Ushisa ugcwalisele. Mi bamba la. Bamba. Don't. Okay. Cela imaki mfethu vula la, vula. Ngidikhethi. Nazi liphuma ifridge. Ya. Wena cathi uzodlala. Ngiziyo ukuzodlala. Mbala. Ibintu ya. Ima. Phamisa baba. Usanele. Sihamba naye. Usanele. Awukahle. Wena cathi uzodlala. Kahle sifuna imali yasekhaya. Senzile. Ima mfethu awukahle. Asenzile. Ima.
Yini manje inkinga yakho? Sebenze ngani? Yini? Yawukahle wena. Yini manje? Siyafuna yini? Yini ukakhula yini wena? Usanele. Siyahlanya manje. Mfethu phuma nalezi. Siyahlanya manje. Ngeke speak. Ayikho. Siyahlanya. Sala. Ngeke. Ayikho lonto. Thatha yonke into lapho. Uzobhosha. Okay. Oh, nangu sijwayela kabi lo. Mibeka la. Okay. Alungi. Ngiyozoqoqa nalelo kunjana yakhe. Kulungile. Yeah. I-DVD Mafo-ke, musa ufuna izinto zakho. Yazi uyithola. Imakhi ima. Boss. Ya phuma ke. Phuma grass. Ungaphazamiseki. Yazi uyithola. Ya iphuma. Imoto iyeza vele. Imaki mfethu asithathe i-DVD. I-DVD. Yeah. Ngasekwanele ba. Hayi Uzokwanela u-4000 4,000. yena ba boss uzokwanela u-4000. Ifridge. Uzokwanela u-4000 takana Ifridge. Hayi thatha i-DVD. Imafethu ikhiphe kahle nezintambo zakhona singaphazamiseki. Hawu ina i-jackpot ina nomshini wokugunda. Hawu. Yabo ukhiphe lapha. Wethu umshini wabhoyi lo. Hayi wona sijwayela kahle. Mithatha Ama-wireless. amawalesi usuzoyilalela. Imaki. Sayithatha i-DVD. Uzana noma hona lo. Ima Noma yancane. mina libhayibheli hamba ufunda ibhayibheli la. Afunda iBhayibheli, nali iBhayibheli. Nali. Buyele ekhondweni. Ufunde iBhayibheli. Asane lento yenza mfowethu. Uzoyimela. Enzoyimela we baba. Sengiyimelile nje. Imali mfethu. Yezwa abantu bahleka bakukhombisa ukuthi mfethu. Abantu abuka lento enyenzayo. Ababuka abantu Lana mfowethu. Nababuke. Sothi mina mfowethu. Ngophinde ngiqashwe busanele. Ababuke. Sanele bawusazothi angimakhele mina. Anginandaba phela. Mfethu nasi ipika. Thatha leli bhodo lakhe naleli ingogo yakhe. Awash ngani ibhodo nibode ngani. Kasithatha yonke into. Hayi asathe yonke into. Shiya kanjani manje? Ima nama-eggs ungawakhohlwa ngithi uzothumela umuntu owadayisa. Yeah, okay. Asambe mfethu. Akulungile ambani. Imali. Asiqoqeni lento mfethu sebe. Hamba uqoqana nazi ingubo lapha ecingweni. Siyayithula la. Faka la indishini. Uze kulungile. Sanele. Mathula la. Sanele. Thula lapha mfethu. Masithatha yonke into wami mina zobe Thula. Sanele mfowethu. Asambe mfethu. Asithathe nefridge sambele. Mfethu. Thatha mfethu nazi izinto. Sanele mfowethu. Faka la indishini. Faka la indishini mfethu. Ya, sam. Hayi bo hey. Hayi bo. Ima ubaba hayi. Yeah, phethi ifridge. Samba nalo. Eba. Asiphusheni ifridge silise lapha phezulu. Phusha izinto mfethu, asiphusheni izinto zibe lapha ngase gaqweni. Hawu. Wenzani lo muntu edlala manje? Sihamba. Phusha izinto. Bora kusebenza ngathatha yonke into mfowethu. Phusha izinto zakho. Phusha izinto. Mfethu. Phusha izinto. Yeah. Sambe. Yahamba manje. Yabona abo makhaya bayabuka la. Ayikho futhi indlela esingakhuluma ngayo futhi ngiyacela futhi ngikhulume nalabafowethu. Phusha izinto. Thatha ifridge aliphuma. Ngiyacela. Hayi kahle wena ucelani. Phusha izinto. Hey. Woza sithathe la. Ifridge. Woza babe. Sanele. Akhulume nabo mfowethu. Ntambama. Bamba ifridge ngapha. Bamba ifridge.
Akulungile bafowethu. Asambe. Kulungile bafowethu. Bafowethu yabo. Papa, Shaka nje singabaphahlazanga nalabo. Sambe. manje wena usho la ekhaya uzihambelanga wena ukuthi ungafuni ukuthi wenze imithetho yala ekhaya. Ngeke ngikwazi ukuthi ngenze imithetho yala ekhaya mina ekubeni wena ungahlangani nekhaya la ekhaya awuyena ngisho ubaba wala ekhaya ayikho nengane eyodwa oyizalayo la ekhaya ukhombisa ukuthi ubaba la ekhaya awukazi ushade noma Mina ngashada noma mhlawumbe uma wakho nanikushadele lo ngahlanganisa. okay ke imali kwababa manje imali kupho kukhombisayo lokho mina ubufakazi ngoba ngiphethe ngofakazi bami imali umuzi ohamba uqashisa ngawo wena uthi akwenziwe njani ngawo ngoba phela kona wakho lo Mina muzi ufuna mina ngambe ngigijima nezincwadi. ungathi bengifuna ukuthi wenzeni wena ubuhlangana vele nemizi ongahlangani nayo Wena usho kanjani mina uthi awukazi wahlangana nemizi wena mina ngishadile. awukazi wathenga umuzi wena awukazi Imali sekwathenga umuzi wena baf awungilalele. Angizange ngisho ukuthi xabanani. Ngithe kuwena chaza istory. Ukuchaza istory lento yenzayo. hayi ukuthi Okay, ke chaza istory ukuthi sila sizokwenzani. hayi baba ngala sikhona ngiyena mfana wakho abafana bakho abashiya lela abashiya khona yazi umfana wami mina ongaphezulu kwakho phela yena manje nje ngimfonele kumanje nje la ngakwenza ngalisa sizolungisa indaba yalo muzi umuzi ngeke niwuthole umuzi ngashada noma ngakuma wakho ushiya nami ubufakazi balokho ufakazi kumanje singavuka kusasa sikwenza ubufakazi mina ngiphethe nabi ezandleni ngiphethe nabi ezandleni nayo ingile show ukuthi mina ubona ungaboni ngiphethe nje ufuna ukubona hayi ngifuna nokubona sohlangana nawe kusasa sohlangana nawe kusasa buka lapho uthi kubhala ukuthini ukubhala ukuthini liphi igama lakho buka lapho kubhala ukuthini Lalela. liphi igama lakho awuboni sumdala Nanka. Nanka. Nangu umfana la. Nangu usisi wakhe la. yebo Uphi yini ongayiboni wena hayi phela kulungile lento ngenze mhlawumbe niyenzeni nini ingane engenze lutho kodwa manje imali baba ngiyafazela manje sumshayelana susishayela hayi ukuthi ngane yacika ivele ingangifuni khona uzabona phela ingane awubekhona ngoba baba yabona le ngane nje baba yini manje samba nawe utetelelana samba nawe uphethe isando awungakwazi wena Nopala longizela namakamera la ekhaya lopala. Bathele lo muntu. Ngicela bo bafuna uphuthumelana manje nje lopala ngizela namakamera. awumephethe awusizaphezulu nawe Yeke baba ngizela nabantu la ngitabula lokho aphethe bami na wangu. Hlangana yakho yini? Hawu wena wayihambela wena. Yakho yini? Yakho yini? ingane Ngizokufuna kanjani? Ngane ngihlala nayo. Ngizokufuna kanjani? Ngizokufuna Hlala kanjani ingane ngesiye yakho ubaba wami. Iyangolozela le Ngeke ngakholozela wena ubaba wami. Wafika wayibona ukuthi uphethe lapha ekhaya. Wena wafika ungena lutho wafika wabona ukuthi uphethe lapha ekhaya. Kahle bona. Wafika wayibona ukuthi usuphethe sokuwena wakwakhaya. kodwa uhlale nengane yentombazane ke lapha wena umuntu wesilisa endawo izala hayi makuthi kanjani ngingathathela inamba enofonela ama-social media niyithathe noma uthi kanjani no ngangeke ngize ngimzwele lo wayengangifuni ngisho ungangibizi ngolo wenziwa yini futhi ukuthi usuke emzini wamama uqashise ungahlali kuwona ngihlushwe le ndoda le imake ngicela ukubuza ke ukuhlupha kanjani mfana hawu ngaze ngibulala kanti kahle wena imaki ngikubuze kahle wena uyimisele vele ukuthi uthathe yonke into yiphi impahla yayila endlini
izinto wayifika wena la Izinto endlini wayifika la ifenisha endlini. kwasani ngoba Zilapha la ngihlala ngoba usuwenze le mqasho yakho. Zilapha la ngihlala khona. Manje Ujondolo wa-decide lapha. ukuthi uqashise Ya, ngomuzi phela ngithi nami. kaMakamshani. Yebo. Umshani uyamazi uhlalaphi? Akona umuzi wakhe owami. Imali. Mina manje Uyamazi mina uhlalaphi ngihlala yena? yaphi-ke mina? Wabaleka ngasimanje. Ngabaleka-ke ekhaya noma kwakho. Ekhaya noma Ngoba vele ephethwe wena kabi. Hayi ngangamphethe. Wena Wawuphethe wathi kanjani? Mina mawubuka ubuso bami ngaphathi umuntu kambi. Imali. Hayi wena Bhokimake. ipitile Utshela ukuthi vele. yonke into ibhale ebusweni ukuthi wena umuntu onjani. Hayi angazi ke mina ngizophendula ngithini. Wena wawuhlalaphi wena uwumfana uzohlale umfana ubaba umuzi ngisho ubaba uzohlala nomfazi womuntu endlini endlini yakhe endlini yakhe wena uthula uthini la mina ngithule ngithini ngizokhuluma ngithini ngizokhuluma ngithini angithi lokhu nithi ngimncane manje sengiyakwazi ukuthi ngikhulumele Ngeke kwazi ukuwakho umuzi. awukwazi wakhe umuzi yazi Imali imali nesitolo baba.